Anginibingeleleke babukeli bemvula TV1 nonke umhlaba wonke nezinkalo zonke nasemgwaqweni nasematruckini nakuphi kuphi ngithi nje sanibonani maye bese nginikhumbule niphela bese nginikhumbule kodwa ke into ade ngihambele babukeli into ade ngihambele absolutely itholakele into ade ngizoyifuna noma inyamazane ade ngizoyifuna ngiyithole namathambayo ngayithola nako konke nje ongacabanga ekade ngiyifuna iyo yodwa phela kadisele ukuthi ngomhlaka 3 kuJuni asifikeni sithole yonke into bakithi siphekiwe yamarinatwa yayinhle isilindele nje wena kuphela buyanike uzandla nansi inyamazane ngiyitholile ngizingele ngayibamba uNkulunkulu anibusise niphile nje nisalungiselela ukuza ngomhlaka 3 kuJuni.